Mbukeli asikubingelele sikamkele eindabeni zasemini igama lami ngoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabangana lemhlophe kwa sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Namhlanje imbizo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ihambele eMgababa KwaZulu-Natal nokuyindawo ekhungethwe inselele okubalwa kuzo ukunqamuka kwamanzi kanye nemigwaqo engekho ezingeni elifanele. Intatheli-ke yezindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya uxoxisane nezinye izakhamuzi zaseMgababa ukuthola ukuthi yikuphi ezikulindele kule mbizo kahulumeni. Sicela usibeke nje esithombeni ukuthi njengoba umengameli ebizele imbizo le iziphi izinto njengomphakathi wala eMgababa enithi nina nifuna ukuyidlulisa kuyena azazi ukuthi inselele nibhekene nazo. Ngiyabonga kakhulu ngani yami ithuba umnikeza lona. Ikakhulukazi nje kumengameli cela bandla azizamele amathuba emsebenzi bazukulu bethu ngoba sekwabazukulu esesinabo ngoba abazali abanye iningi labo nje mina ngihleli nezingane ezinganabazali eziphila ngaphansi kwami nalempesheni. Umsebenzi nje kakhulukazi kubazukulu abasebenzi amadodakazi ethu akasebenzi amanye aqedile o-matric akasebenzi ahleli nawo matric babe ekhaya nje siyahola imali asiyiboni asikwazi ngisho ukulungisa imizi yethu asikwazi nje ukuya phambili ngathi nje ungatholakala umsebenzi kubazukulu nakubamadodakazi nethu nakubafana bethu. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Sinjalo ke isimo lapha endaweni yaseMgababa esikwazile futhi ukukhuluma nabo ngaphambilini balibalulile udaba lokwentuleka kwamanzi la emphakathini bathi bafuna ukuthi uhulumeni angenelele ngokusheshsha uqinisekisa ukuthi ke iyalungiswa inkinga yamanzi ebhekele ke wona umphakathi owakhele le ndawo yaseMgababa. Sibusele intambo konegoli. Sibonga kuSimphiwe Makhanya impela mbukeli kwentula kwamanzi kanye nezinga lobugebengu kungokunye nje kweyinselele izakhamuzi ezakhele eMgababa okulindeleke ukuthi ke kubikele umengameli njengoba ehola imbizo kuleya ndawo namhlanje enkundleni yezemidlalo eMnini. Sekuyiminyaka le ndawo inenkinga yokutholakala kwamanzi kanye nogesi. Umphakathi uthi ukusebenza kwamaphoyisa kule ndawo kuyinselelo enkulu. Lokhu kulandela ukulahleka kwengane neminyaka emibili uIsiphile Mnyangula olahleke edlala nabangani bakhe egcekeni kubo. Umndeni ubikele amaphoyisa esiteshini esiseduze eMkhomazi. Nokho bakholelwa ukuthi ukube amaphoyisa abenezinsiza ezanele uIsiphile ngabe utholakele. Even the police let me down on that case because that should have been done. Even the K9 units, when they bring it, when they tell me that they still need to order a special dogs who will be able to recover the scent after there were many people in the yard because of different scents that were in my yard during that time. So they've never come back to me regarding that special dog. Izakhamuzi zizwakalise ukukhathazeka ngokuphepha nokungabonakali kwamaphoyisa endaweni. Benginesifiso esikhulu ukuthi sisondezelwe ezokuphepha amaphoyisa njengoba sihlala kule ndawo enkulukazi yaseMnini esingenayo kuyona indawo eyipolice station. Enye inselelo enkulu kule ndawo izinga eliphezulu lokuntuleka kwemisebenzi kubantu abasha kanjalo nemigwaqo engemihle. Siyintsha la eMgababa asinawo umsebenzi iningi lifundile nami ngifundile but imathuba aswatholi. Ngiyacabanga ngoba nawe mongameli usukhona intuthuko sihlezi ngaphansi kwesihlahla siya-applyela izindlu zokuthi sidayisele asinazo izindlu zokudayisela. Amaphoyisa KwaZulu-Natal abengakaphenduli mayelana nophenyo oluphathelene nokuduka kukaIsiphile. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMgababa. Lawo owayengusihlalo we-EFF uadvocate uDali Mpofu usememezele ukuthi useshile kuleli qembu wathatha ubulungu beMK eholwa owabe umengameli uJacob Zuma. Mpofu uthi iqembu umkhonto wesizwe liyindlela esheshayo eya enkululekweni yabantu abantsundu. Kusenjalo ke umholi we-EFF uJulius Malema uthi akumangazi ukushiya kukaMpofu ngenxa phela yobudlelwane bakhe noZuma.
To be clear, you are going to be part of that war. You're not going anywhere. You're still very much part of the EFF. I'm not just part of the EFF. As the President was saying, the EFF is us. It's something that we have built from nothing. Ezinyangeni ezimbili ezedlule uAdvocate Dali Mpofu waphika walala ngomhlane ukuthi uyoke ayishiye EFF. Kepha-ke manje itshe seligaya ngomunye umhlathi njengoba esithathe ubulungu beqembu umkhonto wesizwe. I firmly believe and honestly believe that the organization with the bigger potential, let me put it this way, and I'm not just talking about size now, I'm talking about quality, not quantity, the policies and so on, that has the bigger chance of achieving that national unity, real, not the fake unity of the GNU, is the MK for various reasons. Ngakolunye uhlangothi umholi we-EFF uJulius Malema uthi akumangazi ukushiya kukaMpofu ngenxa yobudlelwane bakhe kanye nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma. We respect this decision and there's nothing we can do about it. He has been there. I know of the work they've been doing. I know of the work he has been doing and all of that. So this has never been a shock to me. It was just about when is it about to happen. It's going to happen anytime, but we just don't know when. So it eventually happened and we're fine. Kubuthane inkumbi zabantu enkundleni yezemidlalo eGaborone lapho kugcotshwa khona umengameli wesithupha wezwe uAdvocate Duma Boko. Abaningi bazokalise ukuthi banethemba elikhulu ngohulumeni omusha ozoholwa iUmbrella for Democratic Change. Duma Gideon Boko, do swear that I will faithfully and diligently discharge my duties and perform my functions in the high office of the Republic of President of the Republic of Botswana. That I will maintain the Constitution of Botswana and uphold the laws, and that I will direct my abilities to the service and welfare of the people of Botswana without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Bekuyinhlokomo yodwa esihlolweni ezibuthane enkundleni yezemidlalo eGaborone eBotswana ngesikhathi kugcotshwa ngokusemthethweni umengameli wesithupha wezwe uAdvocate Duma Boko weqembu iUmbrella for Democratic Change. Umengameli omusha uthembise izinguquko nozinzo kulelizwe. The message I impart is that this is one republic, one nation under God. Lines are drawn in the sand and blown away by the wind. We cannot allow ourselves to be drawn into squabbles about where the line was and who stood on which side. The message I impart is unity, togetherness. Izakhamuzi ezithamele lo mcimbi zizwakalise ukujabula ngemuva kwesikhathi eside kubusa uMgwetsi Masisi. Kisuletse kutwisisano le tswellopele tota Batswana ke a leboga Batswana nditi ati bataneni go ata ka jalo Batswana ku fanane ku nake ku zipe mumbuso ntshwa. Iphini likaMengameli waseNingizimu Afrika uPaul Mashatile kanye nomholi weEFF uJulius Malema bebethamele lo mcimbi njengoba iNingizimu Afrika isafisa ukuqhubeka nokuqinisa ubudlelwano bayo neBotswana. Ezindabeni ze-SABC ngingunondumiso Manyoni. Mbukeli okwamanje sathi iqunga phake ngaseyitolo kanti bangabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. It didn't need even one person to die. It just didn't need that. All of us were saying it is a demonstration of many things that are linked to this situation.
Iphini likaNobhala Jikelele we-ANC lokuqala uNomvula Mokonyane uthi idinga ukusukunyelwa ngokusheshsha inkinga yokuphangalala kwezingane okusolwa ukuthi zidla ukudla okunobuthi. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi namhlanje imbizo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ihambele eMgababa KwaZulu-Natal nokuyindawo ekhungethwe izinselelo okubalwa kuzo ukunqamuka kwamanzi kanye nemigwaqo engekho ezingeni elifanele. Khumbula ke mbukeli ukuthi zikhona izindaba ku YouTube kanjalo no SABC Plus ngena kuzo nje uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Umnyango wezemfundo esifundazweni iGauteng usukhiphe umyalelo wokuhoxisa ukuthengiswa kokudla ezikoleni zakulesa sifundazwe ngenxa yokwanda kwezigameko zokugula kanye nokuphangalala kwezingane okusolwa ukuthi zidle ukudla okunobuthi. Umokonyana udlulise ukuzwelana nemindeni elahlekelwe wathi akekho umuntu okufanele adlule emhlabeni ngalendlela. Uqhube wathi kufanele izinhlaka zikahulumeni kanye nabantu bakuleli zibambisane ukulwa nokubhebhetheka kwalesihlava. As the organization wish to convey our sincere condolences to the families. This could have been avoided. It shouldn't have happened. And what does that mean? It means we needed to have government that enforces the bylaws. We needed to have government that closes everything that is illegal and make people to present themselves and demonstrate that they have credible and qualified documents. Umokonyana uthi ngeke kusasebenza ukukhombana okufanele kwenziwe ukuqeda nya izitolo zabo kufika ezingekho emthethweni kuphinde kuqiniswe isandla ekuhlolweni kokudla okuthengiswayo. Wengeze nangokuthi izakhamuzi kufanele ziyeke uqashisa abantu bokufika emizini yazo. It didn't need even one person to die. It just didn't need that. All of us were saying it is a demonstration of many things that are linked to this situation. The inactiveness of government and the delay to respond, our own communities being unable to make sure that they don't harbor criminals and people who are illegal in our country, and of importance, the absence of an integrated approach. Unxuswa abazali ukuba banciphise ukunikeza izingane imali yokuthenga kuze kutholakale isisombululo salenkinga yokuphangalala kwezingane. Indabeni ze-SABC nginguNokulunga Sibisi. Kusenjalo owengamele ezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi bathatha isinqumo sokuhoxisa ukuthengiswa kokudla ngaphakathi kanye nangaphandle kwezikole esifundazweni njengendlela yokuzama ukunqanda ukushona kwezingane. Simnyango wezemfundo eGauteng sithi yonke into ethengiswako esikolweni siyayijamisa. Ngalokho sithi laba abathengisako abangaphakathi kwesikolo nabangaphandle kwesikolo sithi bayajama kwesikhatshana. Siqale ukuthi iningi into ezenzekako sibonile abantwana bagula ukuhlukahlukana wakho bayimbedlela ababuya njalo. Manje siyabona ukuthi ake sizane ne-province ngoba i-province itshilo ukuthi wonke umuntu obandakanyako ekudleni amkha ama-spaza shop la yaqala ukuthi ngendlela abasebenza ngakho basemthethweni yonke into leyo izokucaba. Maye thina simnyango sibonile ukuthi nasisajamele lokho ake sijamise kancane laba abathengisako enkolweni zethu. Lokho ke akutsho ukuthi ukudla esikupha abantwana ukudla esipha abantwana siyaqhubeka ngakho kodwa bayazi ukuthi nangabe kunenkinga nangabe kunomraro okhona ngokudla kufuze benzeni ngoba imithetho nemibandela yakhona ekhambisa ukudla namkhana kunenkinga bayayazi sibanikele godu sathi nangabe kunenkinga ngilokhu nalokhu enifuze nokwenze ukuthi ngelanga elilandelayo sikwazi ukuthi sichubeke sipha abantwana ukudla. Abantu baseMozambique abavaleleke emngceleni iLibombo esifundazweni eMpumalanga banxusa ukuba umiswe umbhikisho onodlame kuleli yazwe eliwumakhelwane. Lo mngcele uvalwe emva kokuthi ibhodi lengameli imngcele libikelwe ngababhikishi ebebebhekise amabombo kuwo lo mngcele.
zivaleleke kuleli sebenzi zangaphandle ebezinethemba lokuthi izokwazi ukuvuselela amaphepha agunyaza ukuba zibe sezweni. Lelo themba livelela shabalala bekuusuku lokugcina kuba ivuselele amaphepha izolo. Ngifuna ukushayisa passport ngihambe ngiye ngale ekhaya. Nyalo masifika la namuhla ne fike nyalo kusukela labanye bafika itolo la balele la bathi bangaphumi bangala ngoba ngala bekuliwa ngala eborder ne. Inkinga yami ukuthi passport yami iphelelwe izolo. Bengifuna ukuyishaya khona izolo. So angikwazanga ukuyishaya ngoba bazijikisile lana bazivalele lana asikwazi ukushaya ama passport wethu. Ngamele imncele kuleli lithi alibanqabela baseMozambique abafuna ukubuyela ezweni labo kodwa kufanele belandele uhlelo. For the ordinary Mozambicans who say I want to go back home, we should not necessarily continue to refuse them to do so. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi uhulumeni uyibophezele ekuhlonipheni nasekulondolozeni umlando walabo ababambe iqhaza ekubumbeni isizwe. uRamaphosa ukusho lokhu ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni umfanekiso obaziwe wesilo sesakhothama uShaka kasenza ngakhona esikhumulweni sezindiza eKing Shaka eThekwini. Kuhlonishwa umsunguli wesizwe samaZulu isilo uShaka kasenza ngakhona. Isilo uShaka situswa kakhulu ngeqhaza laso ekubumbeni isizwe samaZulu ukuba saziwe emhlabeni wonke. Ilembe lahlala esihlalweni sobukhosi kusukela ngo1816 kwaze kwaba liyakhothama ngonyaka ka1828. Isilo uMisuzulu kaZwelithini obethamele lo mcimbi uthe kumqoka ukuthi kube nobumbano. Yabanjiswana okuyisithombe lesi ilembe elizama ukusikhanyisela ukuthi uma sibambisene kuyawuphunyelelwa phambili. Uhulumeni uthi lo mfaniswano umqoka kakhulu ekugcinweni komlando wezwe. We will lift high our heroes. We will name our streets and our buildings after them. Yes, we will write books about them. We will also make television shows about them and erect statues in their honor, just as we have done. This statue of King Shaka stands as a testament to our shared commitment to cultural heritage tourism, which aligns with the government's grand vision for actually preserving and celebrating our shared history. Kusenjalo abaqaphi bamengameli wezwe kudingeke ukuba basuse ngendluzula owesifazane obezama ukusondela kumengameli wezwe kanye nesilo endaweni abebehlaliswe kuyona. Akukacacike nokho ukuthi lona wesifazane ubehloseni ngalesenzo sakhe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.
Mbukeli siguqisa lapha ke bese kuphathele zona namhlanje emini kodwa siyabuya futhi kusihlwa ngehora lesikhombisa sisagiya ngalo Olga Mageba nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.